Belikosisho njengoba ngisho. Ngeqiniso lami. Ngeqiniso lami. Akunasazele sibi. Anginasazele sibi. Ngale ntombazana. Ngale ntombazana. Engishada nayo. Engishada nayo. Ngishada nayo. Ngishada nayo. Ngokuvuma. Ngokuvuma. Kwenhliziyo. Kwenhliziyo. Nangothando. Nangothando. Ongenankohliso. Ongenankohliso. Akukhanyisho bebakikiza abantu. Lipi papa yake ubaba makotani indodakazi yakhe payi. Jukuru uwa manyuku kubuka inkosi uMoyizele. Kwesele inkinga. Beke phakathi umeshawi lakho. Ubuka inkosi uthethela ublood. Ube right yabona beflesh. Kamele nkosi alibonge. Akhulumeke eNdlunkulu. Ya, ayithi iNdlunkulu ngeqiniso lami. Ngeqiniso lami. Lusanipha imadoda, lusanipha iba. Ngifuna ukhiqizeke lokhu. Ngifuna ngiphendele ukukhuluma kusasa. Ngeqiniso lami. Ayithi iNdlunkulu. Ngeqiniso lami. Hayi, zwakala madoda zalo. Ya. Ayifamisa ngandlungula ayisondele emakhaleni noma emeloyini. Ngeqiniso lami. Ngeqiniso lami. Anginasazele sibi. Anginasazele sibi. Ngale ndoda yami. Ngale ndoda yami. Ngizoshada nayo. Ngizoshada nayo. Ngokuvuma. Ngokuvuma. Kwenhliziyo. Kwenhliziyo. Nangothando. Nangothando. Ongenankohliso. Ongenankohliso. Aphinde mntanami Ndlunkulu. Ushoza ukukhuluma ngeqiniso lami. Ngeqiniso lami. Anginasazele sibi. Anginasazele sibi. Ngale ndoda yami. Ngale ndoda yami. Ngale ndoda yami. Ngizoshada nayo. Ngizoshada nayo. Ngokuvuma. Ukuvuma. Kwenhliziyo. Kwenhliziyo. Nangothando. Nangothando. Ongenankohliso. Ongenankohliso. Uba umfundutela thatha iphakathi kuNdlunkulu. Wena wendlovu silesikhulu. Sizwileke ukuthi umshado eniwushadayo othando ongakholondi nongenankohliso navuma phekwa lesi sizwe sonke. Inkosi inibusise. Amen. uNkulunkulu saqhubeka naye. Afana noyilungisa izinto ikhale kahle. Sakhiqiza athingiza isandisa ingonyama. Amen. Khona Nkulunkulu ngizothi mntanami okwesikhashana for 2 minutes. Akhulume mntanami. Anginakumlahla umyeni wami. Anginakumlahla umyeni wami. Ngigane indoda. Ngigane indoda. Umyeni wami esaphila. Umyeni wami esaphila. Noma ngehlelwa yini. Noma ngehlelwa yini. Ngiyawuhlala naye. Ngiyawuhlala naye. Kuze kube phakade. Kuze kube phakade. Amen. Bayeke. Serious. Anginakumlahla lo mfazi lo bayithatha njalo. Anginakumlahla lo mfazi. Anginakumlahla lo mfazi. Noma engehlelwa yini. Noma engehlelwa yini. Ngaphandle kokuba. Ngaphandle kokuba. Mina ndoda yakhe. Mina ndoda yakhe. Ngimbambe oqotsheni. Ngimbambe oqotsheni. Ngimbambe oqotsheni. Ngimbambe oqotsheni. Nenye indoda. Nenye indoda. Ama lenkosi alibonge mqaliso. Inkosi inibusise. Amen. Beke kahle siqonde. Silandele iphakathi. Siqonde siphambili. Umuntu uNkulunkulu asondele endodeni yakhe. Sondela uNkulunkulu kodwa akafuna bhuti oba ushadwe.
Osangama. Ubaba kamakoti akathatha isandla. Ubaba kaMkhwenyana athatha isandla sesilo angazi ke hala la. Isandla sesilo asibeke phezu kwesandla sikamakoti kuqondwane nakho-ke waba mkhulu Jehova shaya ihlobo. Siyabadabukela abangaboni. Siyabonga. Senobona emaphepheni kumaphephandaba. Sicela ubaba umfundisi uShabanga athandaze abusisele isandla esiphezu kwesimo. Omunye. Amen. Amen. Baba uNkulunkulu oyingcwele lelisona ithemba lokulunga isandla sephizo lomhlaba busisa Nkosi yamakhosi lezi zandla ephezu kwesifungo qinisa Nkosi yamakhosi uthando lokubambisana bakhe umuzi Nkosi yamakhosi ubaphe Nkosi abantwana kwabe Nkosi yamakhosi ukuthula ngelagabanyazwi lwezulu zibephathi amen. Bangahlukani umadonda akafunda incwadi uGenesis wesibili verse 24. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo bayakuba nyamanye. Amen. Sebenjalo fundi yesibili Jeremiah 29. Yakhani izindlu nihlale kuzo. Njengamanje uNkulunkulu ofika la ekhaya kwakhe izindlu akazolala nenkosi emahotela. Nihlale kuzo. Abahlale phakathi kulezi ndlu. Tshalani amasiko. Igama lalezi ndlu kuzoba zigodla futhi uNkulunkulu ekseni adumisa uganda katayolimi. Uthi uShembe usilethe la ekhaya uthi ekupheleni kwalomthandazo thabathi ngejulimi uzophila ngakho. Funda Mathonda. Nidle izithelo zawo. Nizodla ukudla ku-fresh from the garden. Not from the market, from the garden. Funda Mathonda. Thabathana abafazi nizala amadodana. Awu, igama kaNkulunkulu namhlanje akazoba unkosikazi kodwa uzoba umfazi. Usho njalo isiZulu esiphelele. Umbawa unkosi. Thabathana abafazi benze njani? Thathele namadodana enu namadodakazi enu. Igama lenkosi alibonge siyabonga. Bayede. Sithi esikhulu sibonga inhlanya yokuthola umuntu okuthanda njengathi kodwa thina singamadoda. Ngicela ukuthi kubayede noNkulunkulu bathandane ngothando lwa-F love. Uthando lwa-F love ife love. Umthande in front of your face noma not in front of your face, but you must keep on loving each other. Kukhona la F love. Always two. Kukhona la P love. Ola F love is fair love. Kamkana noma ngathiwa nowami. It is fair love. Ola pretending. Umkhumbula ngabe sembona how I was been missing you, my darling. Where you was? I'm pretend, I'm cautious. Amen. I'm trying to mbona. I'm trying to tell them more. Asiko isikhathi esosinquma singabefundisi. Enkulu noma inini ingasho ukuthi bayade kunenkinga engiphethe. There is something been begging me. What is begging you? And there is something been begging me for a long time. There is something I want to tell you. What is it? You know what? I really love you.
Ingonyama ngoba ihlala ibhizi bawumfundisi okwenzani bawumfundisi wani? Mbatha. Yabezini. Ngoba ingonyama ihlala ibhizi. Isiphendule nje easy ABC. You know what? Tolomba. Say to me. I really love you. I have so many girlfriends. But I only choose you to be my wife. I'm Charlie California. Ndunkulu wethu omusha namhla siyabonga kakhulu ungena kwethu singena isilo sizothatha uNdlunkulu wethu mawethu sibonga kakhulu sizibona sinenhlanhla sonke sikhona la sicelela inhlanhla wonke umuntu okhona lapho mase nihambe endleleni ihambe nonyazi lwesizulu libheke nabahamba ngeyimoto ushemba nibheke endleleni inkosi ke ubusise lo mshado wesilo samabandla amen Akasikhulekeni bayeke. Wena ndo. Beka phezulu kafula. Susi iBhayibheli manje. Akusasonto manje kuyathandana manje. Kanti ubongani wenzani? Ngoba wanjani? Wanjani? Ladies first. Ubayede akathathe iringa eNdlunkulu ayifake emunweni esibili esandleni sokunxele mawusoqicana uthi 1 2 bayede bese ufaka umunwe uyiringi noma ungawufaka kuze kuse bayede asinankinga athake njalo ketho isandla nohela Acha lakho ngale kala mfani woko. La. Hello, la. uNdlunkulu akathatha iring ayifake emnweni wesibili esandleni sokunxele uyifakela yena indodeni yakhe asingendawo indoda eyakhe. Take your time to know him. So not take it easy. Fine. Akusokutimela ngeke sibukenzana. Noma ngaze kusa. Asake ndawo. Okumlungu ushayisile ukusasa. INdlunkulu wayisondela ngasenkosini bese bezithi uze kubona abantu bashadile. Khofozana bafana ishutani kamnomona. uNdlunkulu abheka akhombisa ukuthi uhappy. Ushada nenko madoda ke shada nenkonyama. Njengoba. Today is what is a wonderful day. Akhalito benzi. Ngicela sithi ukuthatha indawo zethu futhi nabesilo.
ايوه كنت مفلل هاي لوت لوت Yeye Samaki Makulu. Yeye Samaki Makulu. Baraza la usafi kauna Mombasa. Tembang